Uma-ke sekwenzekile ukuthi okay nanzi intombazane nomfana bavuma ukugeza intombi. Engabe lo ntombazane lesuke inigezile ivumelekile ukuthi iqhubeke ihambe nani noma sinazi ukuthi siyenakele? Ayi cha akuvumelekile. Omuphi umyalezo enifisa ukudlulisa entombini? Mina imiyalezo engadlulisa entombini ngithi izintombi ziphatheni kahle nizigcine ningavumi ukudlala abafana. Mina engakusho ukuthi ayi imnandi le ndlela. Bekumele sikwenze nje ukuthi kumele siziphathe kahle singavumi abafana badlale ngezibaya zobaba bethu. Mina engingakudlulisa nje ngiyintombi yakashenga ukuthi intombi ayihlale njengentombi. Sengizibala nami nje. Babukeli sivala kanjalo uhlelo lesinamhlanje. Mina engifisa ukundlisela kona ukuthi ake sizihlonipheni, sizigcine Nkosi yami. Kuze kufike leso sikhathi ke somshado. Uthi hayi ke sekuwunqamla juquke ke usungabudedela ku ntombi bakho. Kodwa nje makusanesikhathi enza ungajahi impilo.